Mntwana yami, why usesingle namanje? Ingoba ungamtholi umuntu ongajola naye noma ongabambisana naye. Hhayi ukuthi angithandi ukujola, ukuthi bengingamtholi umuntu engingabambisana naye kwezothando. Hayi bo, that means sewumtholile. Ya, inkinga lo muntu engikhuluma ngaye umuntu engisondelene kakhulu naye. Ngiyasaba ukumtshela ukuthi ngiyamthanda ngoba ngamosheka ubudlelwane enginabo naye. Kahle bontwana kuba negwababa. Tshela ingane ukuthi uyayithanda nje finish. Akulula njengoba ucabanga. Ngizokubona sikhokho, but wena nje tshela intombi ukuthi uyayithanda, mhlampe naye iyakuthanda. Bye ntwana. Sure sikhokho, ayidibane ku-WhatsApp. Suze wabuya ulokhu uphuma uzoshawa umoya ekubeni uyofuna abafana. Kahle bontando kungisukela. Ngazi kahle phela wena, uma ungapha ngedle sokuyofuna uSipho. Lapho umfana kade ngeke nje aze akushele. Manje umbonile noma ungimbonanga? Ngimbonile yini? Futhi ngithe manje ngimbuza ukuthi why engajoli. Wathi unomuntu asimbonile. Akangambizanga igama but uyesaba ukumtshela ngendlela azizwa ngayo ngoba kuzokoneka ubudlelwane. Basondelene kakhulu. Usho khona ukuthi ngeke usangishela mina. Angikhombisanga ukudumala phela ngoba ngivele ngamgqugqumezela ukuthi ayoyishelela intombi athi uyayisaba. Lapho wena ungamtshela ngani ukuthi awusafuna ukuba intwana yakhe, usufuna ukuba intombi yakhe. What if usho wena manje umuntu lona usondelene naye? What if akasho mina ngizokwenza njani? Ngakho ngithi ngitshele wena ngendlela ozizwa ngayo kuqala. Angaze atshelele etshelele intombazane ukuthi uyayithanda. Angitshela ukuthi leli qhinga lokuthi uzenze umngani wayo intombazane before uyishele liyabheda. Hhayi ngikholwa this time lizosebenza. Phela uma ngisuke uma ngiwumngani nayo ngisuke ngisayifunda iy'ngqondo uma nginayo. Futhi la ethola khona ithuba lokuthi ingithande nezenzo zami ngingakayishiyi. Hhayi okay. Pho uthe uzoyitshela nini ukuthi uyayithanda? Hhayi ngizoyitshela masidibane phela ngiyibonile izenzo zayo igcwele ngesosha. Hhayi sobona nanka amehlo ankanka umbono. Manje ntwana ukuthi awucela ungibona efonini. Empeleni khona ebengifuna ukutshela khona. Empeleni nami khona bengifisa ukutshela khona. Kodwa nayo asazi-ke isilungu sithini. Ladies first, usungaqala. Lokho engizokusho njengamanje ngiyathemba ukuthi awungilindele. But nami ngiphoqa inhliziyo ukuthi ngikusho. Cela ungangimosheli isikhathi. Sipho ngiyakuthanda. Indlela engikuthanda ngayo ichaziwe. Akhumbula le time ngikutshela ukuthi nomuntu engimthandayo engisaba ukumtshela ngenxa yokuthi kuzomosheka ubudlelwane bethu. Ya ngiyakhumbula yini? Empeleni kwakuwuyena lowo muntu. Lungu, ngiyakuthanda. Namanje ngiyafisa ukuba nawe ngazo zonke iy'khathi ngiyohlala ngikuthanda. Uyikhethele enhliziyweni yami.